Abantu ekumele babe seqhulwini ey'ntweni ey'ntweni zamabhizinisi abantu base-South Africa. Abantu base-South Africa ekumele bethole ama-permit okudayisa la edrobheni. Abantu base-South Africa ekumele bey'bambele wona umnotho wala eHardini. Hhayi ukuthi umnotho ubanjwe abantu bokufika. Ileyo message nje besoyidlulisa kodwa nje konke kuhambe kahle kakhulu. Okunye sikubonayo la itawuni yakhona ikhahlazekile nje mfethu, imigwaqo, ama-potholes kungcolile. Kusho ukuthini lo mhlawumpe nge-leadership noma mhlawumpe iy'phathimandla zala eMzwawana? Sibhekene nenkinga nje kakhulu. Bonke omasipala nama-department ahulumeni abawenzi umsebenzi wami. Kuphela balokhu bevela nje kulama commission la kuvela khona amagama abantu abenza ubugebengu. Silokhu sibabazile nje kodwa umsebenzi ababekhethelwe wona abawenzi angazi ukuthi bazingenelwe yini ikhulu ngoba idolobha likhahlamezeke kanje. Buka nje la akukhona uthashilani la edrobheni. Ama-robots, ama-street lights awasebenzi. Uyabona nje sibhekene nenkinga eSouth Africa. Izinto sasiyibuka njengamahlazo, njengezinto engamele ukuthi zenzeke, sesiqala ukuyijwayela ezabahlali base-South Africa ukuthi iyona mpilo le. Sesiqala ukujwayela nje ukuthi amaphoyisa SAPS mawuyisigebengu ayazwana nawe futhi iwona ahlangene nabantu abadayisa ama-drugs. Sesiqala kube yinto esiyijwayelayo nje kanti akufanele ngabe izinto esiyijwayelayo. Sesiqala ukujwayela ukuthi abantu abahlonishwa kakhulu eSouth Africa izigebengu nje ezaziwayo. Sesiqala ukujwayela ukuthi ukuze uthole iposition ethile kumele ube umeya noma kumele ube ukhansela noma kumele ube u-MEC noma ube uminister, kumele ukhombise ukuthi uyisigebengu kangakanani and uzwana nezigebengu kangakanani. Izinto nje lezo abantu abaningi nathi sesiqala ukuyijwayela engamele ngabe ziyenzeka lezo zinto. Ingakho-ke nedolobha laseHardini uzolibona linje ngoba linje uyabona ukuthi lalakhiwe kahle kodwa seligugile and enye ingxenye yabo ezinye zezizathu ezenza lokho abantu bokufika benza lokho. Abantu bokufika-ke mabe kwamanda amadolobha ama-building abakwenzi nje lokho bodwa kodwa bakwenza nezikhulu ey'ningi esuke zingene ngokwevoti. Bangena ngey'khulu zahulumeni, basuke bangene ngama-political parties ahlukene abamane bey'ngenele nje kuphela, bamane bebambe lowo mholi thizeni ngalezo indlela bemthembisa izulu nomhlaba bemnike nezimali. Lowo mholi mase yabona ukuthi engamdayisa umuntu wakithi. Ingakho-ke idolobha uzolibona linje and akhona la kuphela. eThekwini sekuze kube ngcono moya ngakomhlanga. Kodwa edrobheni nje eThekwini kubi naseMaritzburg konke nakoGoli mawubheka lapha ko-Heathrow afile nje amadolobha amaningi. Iyona-ke lento-ke thina nje abahlali base-South Africa ukuthi sizosibuyisa isithunzi sabantu base-South Africa and sizolwela lelizwe.